Ngikubingelele mbukeli, ngiphinde ngikwamukele kwesimanzonzo. Sikulethela zona iy'ndaba ey'fika ngaso-ke isikhathi ey'ngena njengamanje-ke. Kushubile-ke ngempela-ke emgwaqeni ngesikhathi-ke kuvimbe yona-ke indlovu laphana-ke emgwaqeni-ke omkhulu wakhona laphana-ke esiqiwini-ke kwaHlabisa mbukeli-ke. Kuthiwa-ke akwedluleki laphana-ke, iy'moto-ke zimile zishayeke ujenge mbukeli-ke, akwedluleki ngoba-ke kuvimbe yona-ke indlovu laphana-ke emgwaqeni-ke. Kusele-ke yena-ke ozoyisusa njengoba kukulaphana-ke esiqiwini sakhona laphana-ke kwaHlabisa. Namhlanje kuney'moto ngempela laphana-ke ey'mile ngempela-ke ey'ngakwazi-ke ukwedlula-ke, kuyisiphithiphithi ngempela-ke khona-ke laphana-ke emgwaqeni kwaHlabisa. Phakathi kwazo-ke lezi moto-ke ey'vimbeke khona laphana-ke kubalwa-ke nokuthi khona-ke iyona-ke imoto ephatha yona-ke imali, okungaba ingozi-ke ngempela enkulu ukuthi-ke imoto yemali-ke kube ukuthi-ke imile-ke ayihambi. Kanti-ke mbukeli lapha ekhaya nawe-ke uyazi-ke ukuthi-ke imoto yemali-ke ayiphephile kakhulu-ke njengoba-ke kuthiwa-ke imile nayo-ke ivinjwe laphana-ke iyona-ke indlovu. Ngabe kuthini-ke kumbukeli-ke ukuphawula mangabe-ke kukanjena-ke? Ngabe kubizwa-ke abezimo ey'phuthumayo noma-ke abagada khona ey'qiwini ukuze bekwazi-ke ukunqanda le ndlovu ukuba-ke isuke laphana-ke emgwaqeni njengoba-ke idaleke omningi umonakalo i-traffic kuze kuvinjeke nemoto yayo-ke laphana-ke imali mbukeli. Bezingakho-ke bengize nazo namhlanje noma njengamanje, siyabonga. Igama jabula abantu bethi thina umfana ocula kahle, obhala kahle, odume kahle, ogqoka kahle, ocula kahle, odume kahle. Ngidlala amayithi, ngidlala amayithi, unyaka nonyaka alikela mahhala. Ngiqhama jabula abantu bethi thina umfana ocula kahle, obhala kahle, odume kahle, ogqoka kahle, ocula kahle, odume kahle. Noma lo mculo unzima, uya ngokuthi uphila nobani, uhamba nobani, uhlala nobani, ushaya wedonsa yini. Noma lo mculo unzima, uya ngokuthi uphila nobani, uhamba nobani, uhlala nobani, ushaya wedonsa yini. Ngidlala amayithi, ngidlala amayithi, unyaka nonyaka alikela mahhala. Ngidlala amayithi, ngidlala amayithi, unyaka nonyaka alikela mahhala. Ngiqamba kujabula abantu bethi thina siyamazi, umfana ocula kahle, obhala kahle. Ngiyayiphatha mina lo mculo kade ufuna umama ekhaya, yethi mntanami bazokulala ngicela uye ekhaya. Ngiyayiphatha mina lo mculo kade ufuna umama ekhaya, yethi mntanami bazokulala ngicela uye. Ekhaya ngiqhama jabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle, obhala kahle.